Phela isisu lesi. Ye isisu. Manje Ubona kahle. Sulamisa wena umntwana engaka. Ah ndoda ayifuni wena kanti umthetho wakho usimiseleni wena. No lalela lalela Ndlovu mina angilwi lawe ndoda but siyakwazi uhlala isikhathi eside. Awulu wenze njani wenze njani? Siyakwazi siyakwazi uma nkomo ubengazali anti. Wena uyaphapha wena. Kanti wena ugade indaba zethu. Ugade indaba zethu wena. Hey lalela la ngikutshele wena Kanti uhlala ulungisa imizi yakho nje indaba zemizi yakho ugade ubhele nomuzi. Una umntwana wena. Hayi Ndlovu, ah, zwana Ndlovu angilwi Wena lawe. kahle ke, Ndlovu zwana oh. manje. Ngicela lingizwe kuhle. Wena unomntwana wena. Ndlovu angilwi lawe. Ndoda Unjani? siyakwazi uhlala kakhulu ngenamfazi. Manje indaba yakho. Uzele njengexoxo ndoda puntu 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 abantwana bakhula. Hey baba owami lo muzi lo ayimkhathazi lonto lo nkosikazi wami. Siyazwana. Siyazwana Siyazwana. socela impuphu kwakho thina. Ah. Sithi sifuna ukuphekela abantwana. Ndlovu usumdlisile. Sike siyacela. Uyabona Umntwana ongaka ongaka, umncane ongaka. Suyadelela ke manje. Suyadelela ke manje. Angimdlisanga. Uthando kuphela. Ngithi wena unomntwana na wena? But Ndlovu angikuyenze so. Ah ungiphendule. Umfana omdala kulalowo bathiyane so. Akusindaba Right. yakho. Phakathi kwalowo unkazana kulalowo Hey, kulokunye futhi abami unkazana ongaka. labantwana. Ungena ngaphi wena? Umndeni wami. Omunye usesiswini. Khona kuwodompo, wodompo bethu. Lalela. Ngena khona lapho. Abalambi labantwana. Angikaze ngicela impuphu kuwe. Ngikubuza into eyi unomntwana wena. Phendula unaye umntwana. Ndlovu, Ndlovu angilwi lawe. Awuphenduli. But lalela, Ngizama ukunceda wena Hey, i-abuse, man. i-abuse. Anti Abuse. isize yakho ziyasebenza wena ubhizi uzala abantwana. Alright, Lalela. ngijabule ke. kabi mina ngihappy. Lona ke ngiyamsebenzela. Nina that's why ningazali ngoba nisebenzisa abafazi nihlulwa ukusebenza. Uzohlulwa ukusebenza Bese lana nizokhuluma indaba uzokhuluma zemizi indaba yabantu. zabantu. Uzabanikani kanti Ndlovu abantwana? Naba Naba bakhona babheka yabo. Yabona fresh Bayadla bodwa. Nkosi unkosikazi wami uphilile. Ngike ngazocela impuphu ke ngokubuzi. Lalela sisi mina nginceda wena. Hayi, Zwana, ungcono. ah, Lalela. Ndlovu mana Ungamnqedi. mana nginceda Ungamnqedi. umfazi wakho, mana nginceda umfazi. Abanye abafazi bayazivikela sisi ngicela ukuthi ungizwisise. Asivikele ukuthini? Zama ukuzivikela. Asivikele ukuthini? Ngizwe ngokwenze njani? Asusuzane njengexoxo Ah. manje. Hayi funi wena. Kanti wena indaba Umthetho okhathazeka kangaka. Yini ngawe wena? Wena ngizwela wena ukusebenzisa umdala lo muntu uyakushiyela umthwalo Ingakho emhlabeni. Indaba kabani? Uyakushiyela umthwalo emhlabeni wena uzowagcina ngani abantwana lapho? Nemali Usho bani ukuthi khona. uzofa? Usho bani? Nemali. Uyabagcina ngani abantwana? Wena Usho bani ungafa kuqala wena. Uyakwazi lokho? Ungafa Asikhulumi kuqala. ngokufa thina asikhulumi ngokufa. Manje usho ukuthi Ukhuluma Ngithi ukuthi uyabona Ndlovu umdala. Manje? Lo muntu usesemncane. Manje Kunani? Uthi Manje- uthi abantwana Wena uxakwa yini? wena Uxakwa yini? wena uyamfuna? Zinhle ingane zona lezi. Zi iya zi. Amagundayi lawo. Ama wena ngizokushaya. Ah. Yezo ngizokushaya. Tshana la. Yezo. Mina Ngizokushaya. wena bengikucebisa. Cebisa yini? Cebisa yini? Hamba la. Usho bani ukuthi uzofa? Hamba, hamba, Hamba nawe uyozala. Gcwalisa amagundayi layini so Hamba. amagundwane. Hamba hamba. Hamba nawe uyozalisa nawe. Hawu. Nawe ube